Hi there, Sanbrani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate maskandi news, maskandi updates. Bengilalele i-interview ya Duncan Skhuva. Well guys, uzolibiza wrong igama lakhe ngiyaxolisa kodwa niyamazi uDuncan. Ukhuluma ngento eyenzeke lapha emcimbini wasemdletsheni. Lo mcimbi bekubungaza kuwe impumelelo kaMthandeni SK ehlangene namanye ama-artist umphakathi abebehambela umcimbi. Uthi uDuncan into ayenzelwe amabhinqa akakaze ayibone yena into enje selobu nje abakhona ukuthi ufike kubantu bevele bebe nothando bevele bebe warm. Uthi into ayenza wasuke wabheka ukuthi amabhinqa athandane. Wafike wathi njengoba ezobe elapha kumabhinqa uzofika afike efane nawo. Amabhinqa nje embona uDuncan avele athi nje nali Duncan elisha amthanda kwabamnandi uthe nje sengena estage ube nokuzethemba angasaqondi. Uthi uqale waba novala ngisinyanixoxa kazi bengilalela interview. Uqale waba novalo uvalo luthini amabhinqa guys abantu laba abayifela into yabo abayithandayo. Kodwa kusho ukuthi omunye umusic abawulaleli. uMaskandi nje bayawuthanda uyiwona. uMaskandi uyibona bona bawuMaskandi. Kodwa futhi ama-genre lawa amanye bayawazi. Ney'ngoma zabo Duncan bayazazi. Neze-gospel bayazazi. Kodwa le yamaskandi inento ehlukile engathi nje iyibo bona bayiyona. Wase-ke uDuncan ukuze ngifike laphaya kube mnandi. Angivele nami ngihambe ngomoya wamabhinqa. Ngifike nami ngifane nabo ukuze bebone ukuthini siyaba-acknowledge, siyabahlonipha futhi. Uthi uma efika wathola uthando luyisimanga, mayesefika estage sekulula kakhulu ngoba manje labantu asebembonile la bamqhawula bathi hayibo nali ibhinqa elisha nali Duncan elisha bashutha naye ibona manje abamlindile ukuthi aze perform stage. Usengena nje estage unokuzithemba ngoba nami ngathi hayibo kanti ubringana kanje esegxuma lapha estage. Lento yenziwe uthando oluvezwe abantu bebona uDuncan. Le video ke guys ngaphezulu kwe-support ikakhulukazi ingokuthandana nokuhloniphana mase kube support ke ngoba ubalile ukuthi emveni kwalokho ubese xoxa namabhinqa ukuthi ngisizeni lapha nawo umsebenzi wami nayo project yami nithathe lokhu nikubeke ezingeni eliphezulu nangempela kwabanjalo base mabebona ukuthi nawo umsebenzi awuphostayo uvelephi bagijima khona. Why? Ukubambisana ukuba i-community nanokuthi nje uma sekuvelile ukuthi umsebenzi nangu kuyiqiniso kuyinto enhle laza silenzeni iqiniso ama-artists siwamithe halfway because eyabo bayacula thina senzani silalela umculo asenzeke ngendlela e-right. Indlela e-right yipi guys ukuthi la digital platforms asini indaweni ezifanele sisupport umusic khona ukuze kube khona lokho abakutholayo. Mase siyeka lento gatekeeping angazi noma ngifaka igama e-right le ukuthi umuntu kube ngase siyamgodla njengoba nje kukhona impi engeke ngize ngisho ukuthi yimpi le embi yimpi ekhona kodwa futhi njengoba ihamba nesupport kumele kodwa sibe nayo indaba ukuthi lo muqo esudwebayo siwucishe ukuze lama artist mayiphuma ngaphandle kungabe sokuthi bayohleze beme nge-Red Nation ne-Blue Nation. Ku-right khona kune competition because le competition ephakathi kwalama groups awu-2 iyayisebenzela i-artist negama layo nokuthi unabantu azi ukuthi i-back up yamle noma ngiyenzani laba bakhona. Kodwa futhi asingavali mase sivali lento yokuthi sifune kakhulu ukuthi siphakamise ukuthi abantu bakhe ilaba kanti umculi owabona bonke abantu. Nangu uDuncan ufike emabhinceni wathandeka nabade benganakile sebeyanaka ukuthi uDuncan lo nabahlobo benganakile ukuthi uphila kanjani sebeqala bevakashela ipage lakhe ngobuhle nje aba-experience lapha emcimbini kaMthandeni SK ebungaza unyaka omusha
nonyaka omthwalile nempumelelo efike nalo nyaka wabiza kozwakabi emculweni ukuthi bezohlanganyela naye. Mina into engeke ngithande kazi ngoba ngisho ukuthi into yami nani siyohleze sixoxa kube yileyo engiyothi ukugadla okupolite uma kukhona into efanele ngizoyilungisa iba ama-corrections mase niqala nikhuluma amanga, kakhulukazi noma kuwubhuti ngoba ubhuti sebebaningi bemkhuluma yena ivele ethule. Manje ngoba ethule sinayo impendulo yento ethile, mina ngizoza ngizoyikhuluma la online ukuthi nakho seniqalile nikhuluma into eningayazi nathi thina siyaziyo makuwubhuti. Maningazi ukuthi ubhuti ubani maningazi ukuthi ubani ubhuti wamaskandi nizogcine senazi, kodwa-ke nabo bonke-ke kumaskandi bawubhuti bami nabo Duncan njengesizulu abathe ukuba ngaphambi kwakho ubhuti. Ningakho-ke bewubhuti bami futhi ngiyabahlonipha ngokomsebenzi wabo, kodwa ziba khona mhlawumbe izinto mayivela lezi zinto ey'velile ezenza ukuthi sikhulume abazenzile, kodwa ngeke ngathanda ukuthi sigxile kakhulu kulezi zinto ey'khulumisayo zingabuyiseli lutho, sigxile kwi-support. Hey guys, bengizonixoxa ngoDuncan. Enye into ngiyaxolisa ukuthi sengimncane kumaskandi ney'ndaba zakhona isikhathi esingavumi. Ngiyazi ukuthi uJanuwari fanele uqale ngawo uphithizele kubonakale ukuze unyaka uphele uyiqedile izinto ey'plenile. Manje uma uke wabamba wayeka kuJanuwari kuyawuphazamisa unyaka, ngeke ubone. Fanele uqale ngegili phezulu ngawo uJanuwari ukuze izinto zizoba right. So nami ngibambeke kwizinto nje ey'ningi engizenzayo, kodwa ngibuye ngizonilunguza la. Njengoba ningisapotha nami la, nibasapothe ubhuti ku-music, nibasapothe nabanye benza izinto la enikwazi ukuyithola ku-social media platforms. Into engiyizwile kwi-interview ya Duncan ukuphakamisa uthando kumabhinca ukuthi banothando, babantu aba-warm futhi ba-supportive. Lena baye beyenze ku-social media ukuthi u-social media unalento yoku-corrupt ingqondo yomuntu. Ngesinye isikhathi uthole ukuthi lena into embi iyona etrenda kakhulu njengoba ku-social media nje sike kugcwala ukuthi amabhinca ayathukana nani nani. Abanye-ke njengoba sebenalolo lwazi bebuye besale ekutheni naba be-supportive abafani. Kungenzeka ukuthi i-behavior yalowo ngaleso sikhathi kodwa amabhinca nawo uyabona zisuke izinto ezinegative zigqibe ezinhle online, futhi nje into enjalo nje empilweni ukuthi lokho okunegative kuvele abantu bekwenza kube kukhulu kunalokho okuhle. Uthi-ke uDuncan iqiniso leni mabhinca, iqiniso leni. Hhayi mina ngiyalazi ngawafakazela amabhinca eqinisweni kulawo yenze iqiniso ngoba bahlukene sengike ngabona. Ukhona futhi nowangiqhweba wathi hayi bo sisi laba bathuka inhlamba ungabanaki, ubuke laba. Ngathi ha, ngoba ngempela uma into izosuka ithathe ku-social media uyikhela phezulu ungavele uthi amabhinca abantu abayiziqhwanqhwangu. Kanti ukhuluma nje ngomuntu ku-social media ofuna ukuthi ayithukele inhlamba, athukele abantu, une-anger yakhe, akazazi kwayena ukuthi ufuna ukuthini, avele adedele inhlamba kubantu. Kona wonke ama-page ufuna ukuduma ngenhlamba, emva kwalokho awumazi ukuthi isimo sakhe sithini. Ugcine uyithole ulwa nomuntu, uphendulana nomuntu okufanele ngaba awumphenduli, umbuza ukuthi inkinga yini, sikusize ngani, uma ubona kuzolunga yini. Ngoba vele yona leya nto ukuthi nje uvele ube nento ehlezi ikwarathu inhlamba isuke isho ukuthi ikhona into engekho right. Asiphumeni-ke lapho, mina ngibonga i-support neqiniso enilenzayo mabhinqa kulabo maskandi artist. Nathi-ke sihlangana la ku-social media platforms. Into ebalulekile kuyona yonke indawo ukuhloniphana, nokuhluka kwemibono into yohlezi khona, kodwa ngesikhathi imibono yethu ihlukene akusho ukuthi asidelelane, akusho ukuthi asithukane. Beka iphuzu lakho uma kuyinto edinga iphuzu lakho ukuze kuzwakale ukuthi uthini. Mase uthuka inhlamba-ke mina ngifast ku-block button because inhlamba nje awukwazi ukuvela ukusuka ungithuke ngingakuthukanga. Cha, ayisebenzi kanjalo. Thank you so much for your love and support. Ngisazoyifuna iphelele i-interview kaDuncan. Ngiyilese njengoba injalo, bengihamba nje phezu kwamagama akhe ukuthi amabhinca anothando nenhlonipho.